Qale sihlukanise lana wedubula. Yebo. Asihlukanise. Kunomahluko phakathi kunomahluko phakathi komlandeli nesitha. Usiqiniseka kayena umlandeli uyisitha uyi-enemy. Uyabona? Uyi-enemy kabani? Uyabona mina mangitalabha untunsula. Yeah. Yeah. Uyabona mina mangitalabha umthandeni. Ngitalabha kuzwakala ukuthi ngiyatalabha ayikho into ekuthiwa manje seyipersonal sengizolonga ngikhuluma ngomthandeni every day ngibiza abantu ngizothi kumthandeni ebantwini engibabiza ku live wami every day zikhona ezinye izinto eziningi engidila ngazo mina eh kuyi content yami so lento kaSiqiniseko ayikona ukuba umlandeli noma mhlawumbe ukutalabha yabona iwubutha uSiqiniseko uyisitha eh uyinzondo uSiqiniseko mfethu uyazonda mfethu uyabona. Yabona uSiqiniseka wena uyatalabha wena uyabona uSiqiniseka katalabhi uyalwa uyabona. Wena awulu wena awulu wena msunwe nje awulu wena. Mina awulu wena. Mina ngilwa nabalwayo uyabona Ubani olwayo? uSiqiniseko naye Umthandeni uwe walwa ngiyalwa nawe ngoba wena. uyalwa. Uke walwa umthandeni nawe. Umthandeni Hey sangana ubusuku nemini umaka izinto ezifana nani kuSiqiniseko. Uyabona lento abeboshelwe yona uSiqiniseko vele usayisiboshwa ngoba udedelwe nje ngoshwele wokuthi akahamba ayolungisa izinto zakhe. Vele nje leya nja isaboshiwe. Uyabona uSiqiniseko uboshelwe ukuba nenzondo eserious. Uyabona? Ngesilungu bathi leya case yakhe i-deformation of character. USiqiniseko nje akayena umlandeli ngoba thina abalandeli siyatalabhana thina. Uyabona omgibe bayatalabha nina niyatalabha uyabona ziningi insizwa nje ezitalabhayo uSiqiniseka katalabhi uyalwa uyabona lento ekuthiwa ukubulala umuntu ephila yilento eyenziwa uSiqiniseko uyambulala uKhuzani osha leyanto leyana yo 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 hey wayithinta lo ndaba wedubula uSiqiniseko not ukuthi usihlulile unawe uyazazi uSiqiniseko ukuthi uhle Engoma engakapheli ngisho inyanga iphumile. Iyiphi ehamba phambili ngokwamanamba? Amanamba ani mhlawumbe? Ku YouTube, ku YouTube yazi ngikhuluma ngani? Ku YouTube. Oh, hayi mawukhuluma ngeyinamba zo YouTube igusha lihamba phambili angithi phela igusha lidlalwa abantu abangalilaleliyo baxhuma amafoni awu-10 bacima amavolumu bangawalaleli lilo lidlala-ke igusha laphana lidlalela lodwa thina asikwenzi lokho thina silalela ingoma ngoba imnandi ishaya iy'namba sidlule kuyo siye kwenye ya.